Kulo lonke likaMthaniya, bengicela ukuchaza ngaleyo ndoda. Ngithi sangoma sami lesi sangithwasisa, awusinomona wodwa. Ngithi yilo lonke likaMthaniya, bengicela ukuchaza ngaleyo ndoda mfana. Ngithi isangoma sami lesi sangithwasisa, akumona sangithatha sangisa ngakubo lehlathini, sathi siyongithwasisa khona, safike samthwesa isibhamu, sathi sangithatha sangisa ngakubo sesembandini, sathi siyongithwasisa khona, awusafike samthwesa ugogo, ngavele ngangilala ngadlile, ngilala ngembethe, ngilala emakhaya. Hawu, ngangithi ngizamela abantu abami, kanti angibuzange lami. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela sizwe simnyama, ngithi ngiyanicela wendlu yakwethu, ningayithusi inyoni yami le. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela ma-South African, ngithi ngiyanicela wendlu kaShaka, ningayithusi inyoni yami le, inyoni yami le. Wodla imali yami, uyeza nawe, ngithi uyeza nawe, bayoze bekudle nawe futhi. Wodla imali yami, uyeza nawe, ngithi angikufungeli intombi, bayoze bekudle nawe. Zisho kuwe njalo mathanda ukwenzelwa njengendiya, maphila ngegazi labantu njengempungulu, sadla sihlale sibethe isibhamu njalo, engabe uthi uzobulala abantu ngaso. Uma egwacela noma yini futhi wena evelayo ngenxamanga nomhawulo, ento enomona le ezakho lezo. Ngithi ngingumtshengiseni mina umfana wagcwetsa indidane, evamise ukugida abaningi, ngoba njalo mayishaya intombi bakhuluma uze xexe imlomo, kusuka amaduku emakhandoni, ngumposi wethambo leqe zonke izinja maqede zimkhonkothe. Ngasifica siqinile isidwabe etshwaleni, ngasenyula, ngasigeza, ngasiphanyeka phezulu, saduma nezwe lonke, maqede ngabuka ngamavolovolo, qhubhadlabhadla matsha amhlophe, ngimfunko okuvele kanini. Ngisazoqhubeka nokubatshela bonke abantu ukuthi ubani omdala, inkukhu neqanda velwa ungithumile. Ngithi ngiyabonga muhle mfowakuzwa ngokungibambela ufudu isikhulupata, walibeka lapha phambi kwami, ngaqhwayelakisa kwangabi indaba zalutho. Yiqinisa impela ukuthi isibongo nesibongo esibokela la esafela khona, ngibona ngalo yena ukuthi iKristu. Ngithi ngibonga nina abantu bakwaNdimande, nawe mfowaMpungose, ngokuqoqa imkhovene enodwa nayivalele ngokweni, noma kuthiwa nehluleka nje ukuyiphakela, kodwa ngeke ngize ngithi sidalo mnemgqumeni kade asibhinisisa sinamanyala kwenyanyako bona abahlale behamba nawe usuku nemini, ama-bodyguard, into engazi lutho lezi komenzelo. Utshelwa yimina njalo umfane siyaphakelwa zibo kusutha, cabanga kuyofunza indlela kwabomamkhwanazi noma ngasekho muntu. Yiso lekazinda lodwa mina kuminiwele bhitile labaleka seligodla udadwa kusizakele lala zithi shu phansi kwamaphiko kagogo vele enkanini, bakhusa abadala ohosho bathi ayikho nambulala zonke eshiyalombeni. Uthi uthwane eshawula inibhe endlini kwabo wagendele, ngabe sezithi zofica bakhe kumemeze esidala isalukwazama phezulu emfihliweni, isigquma sesikopama sidisi sathi uzele weqele ntombi yamkhwanazi ngoba uzele indidane. Ngicoshe ngifile ngoba sikhona isikhwili sambhonya phansi engazi ukutshela sidala ukuthi ngisithatha ngoba senomona futhi unenamba-ke manje. Ngithe bamba ifoni isibongisani ifoni ntombela ikhona nje encane ufoni ngoba nizoyibiza inombolo. Nifoni ize nifonele nje gubazini batshela ukuthi ngithe yayivele ingekho yonke lento sasifakwe yilo uSaddam ngekhanda. Iyahleka intombi ihamba phezulu laqhuma ikhula kwavele kwafihliwe lageza ibomvu. Ngithe ma unenkinga khala ngwephulele. Nakho kwakho. Hehe. Thothoza thotha noyibuza ma ungayiboni. Weki bro.